namhlanje sizokhuluma ngaso sizokhuluma ngeshoba lenkonkoni. Ngabe liyini ishoba lenkonkoni? Linamsebenzi muni? Libaluleke ngani kakhulukazi lapha endimeni yokwelapha kwendabuko? Ishoba lenkonkoni ke lingezinye zezinto ezibalulekile endimeni yokwelapha kwendabuko kakhulukazi ebungomeni, ngoba lihlonzwe njengethuluzi ngasho njalo elilekelelayo ekwenzeni nasekuzweni uma umuntu ekhipha imfihlo ebhula. Lokhu ukuthi liphathwe makubhula kususelwe ekutheni lona lolu hlobo lenyamazana okuthiwa inkonkoni uma ulibheka ukuphila kwabo asikhumbule ukuthi obabamkhulu bethu babehlakaniphe ngokwemvelo bekuphiwe umveli nqami. Babehlala phansi behlonze bebuke ukuphila kwaleso silwane ukuthi lesi silwane siphila kanjani senzani, bese kulokho kuphila kwaleso silwane sebesungula sebephuma nencazelo. Yingakho namhlanje ubone kusetshenziswa izikhumba nezicubu ezithize zezilwane, ngoba kunalamandla akhona abawasebenzisayo kusukela kwindabuko yokwelapha kwendabuko. Ishoba ke lenkonkoni ke umsebenzi walo omkhulu kakhulu ukuphebeza imimoya emibi nokudonsa na kanjani. Manje ngalesi sikhathi umngoma eshaya ephebeza kanje usuke ephebeza konke okungamafindo, konke lokho okuthanda ukuvala kuze ezokhanyelwa, kuze mayeyineka le ndaba ehamba nayo kungabikho okuba yifindo, kungabikho okuba yisibopho. Ngakho obabamkhulu bethu bathi mabeyihlonza lento beyibuka, bebuka amandla akulesi silwane, besibuka lapho siklabile lapha sidla edlelweni, bekuthi masidla lesi silwane sesidukele ezinye, beke sibonakala siphakamisa leli ishoba lazo bese sikhaya bese likhala, bekubonakala sihamba sitshakadula size siyofika lapho khona ezinye. Namhlanje ngoba sekwaba khona phela ukuthuthuka kwezinto, sesingasho ukuthi ngolimi nje yona navigator le eyayisetshenziswa eyenkonkoni ukuzwe lapha ekhona abangaphi abafowethu. Ngakho wena lapha kwelapheni uma umelaphi elikhungile ngendlela laxhumana nedlozi lapho ungethe ngaliphatha elinyakazisa, uyakhona ukuzwa, uyakhona unqobo kuzibopho. Ishoba ke lenkonkoni belapha endabuko liyakhungwa. Kusadliwa ngoludala kunganqanyulelwa bekuthi uma umngoma esephothulile ephehlweni, hleza ngiqale la, leli shoba liphathwa nombani ekwelapheni kwendabuko. Alisiyona imvunulo. Kunomehluko phakathi kwemvunulo bese kuba nento ehlonziwe ukuba ingiyabelo isigaba esithize. Uma ngikhuluma ngemvunulo ngikhuluma ngomqhele. Umqhele ugqokwa nombani, kodwa ishoba awukazi uliphathe noma ikanjani ngoba linto ehloniphile kakhulu. Siqalela umntwana uke kuthi lapha phela esengenwe yithongo wayephehlweni. Ephehlweni usuke enephahla. Iphahla ke ilolu elinduke eliyumbaxambili lapha phambili. Leli asuke ephehla ngalamagobongo angahlukani nalo iphahla lakhe. Kuyokuthi mhla esenqobile. Uma esenqobile ke bese nikwa ke inali ishoba lenkonkoni. Ngoba usuke engasesiyena manje uthwasa, usuke sewumakhosi, usuke sewumngoma ngokuphelele. Ngakho ke ishoba elabangoma, ishoba kulona lezinyanga, ishoba lenkonkoni elabangoma, ngoba lisebenza ekubhuleni nasekuphebezeni imimoya emibi. Ngakho ke uma umuntu ebonisiwe ishoba okokuqala, akusho ukuthi hamba uyolithenga. Ungaliboniswa ishoba uma ungumuntu phaqa, ngizoqala ngicacisela. Uma nje umuntu nje ungethwasi futhi ungekho ukuthi usephehlweni,
Ukulibonisa ishoba kukhuluma lapho ukuthi kunesimo phezulu kwempilo yakho ekuwukuthi kunezimo sokubona izinto noma kunalamandla idlozi lakho elikhombisa wona ukuthi unawo noma linalo lona linawo ukuba phezulu kwempilo yakho khona izinto ekufanele iphebezeke fanele usukume ubheke liyaxwayisa ngoba lisetshenziswani ekuphebezeni nasekucingeni izinto. Ngakho ke akubo bonke abantu abazothi mabephupha amashoba bese behambe bewathenga. Umuntu ofanele avuka athenga ake sithi mhlawumbe ungene umkhulu wakhe bese efika umkhulu ethi mzukulu hamba uyongivunela leli shoba. Usuke nesizathu ngoba lowo muntu uzohamba unomsebenzi wabantu abadala lowo muntu ohamba uzovuka phezulu kodwa basaqoqa izinto zabo ngoba idlozi enjalo yileli idlozi kakhulukazi elizenzela elizithwasiselayo. Masake ayisethi useliphuphile lo muntu sekufuna lithole nkusadliwa ngodala ishoba leli lalikhungwa ngembuzi hayi lokhu namhlanje sengikubona engikuqabukayo selakhungwa ngeinkukhu. Ishoba leli belikhungwa ngembuzi bese kulo mbuzi khisha imnqwambo okuyiyona mnqwambo yakho yokuqala wena mngoma lapha ekhaya othi uma usuqala ubhulu ufakele imnqwambo yakho lena bese uphatha leli ishoba lakho noma ugidi usemgidini ugidele obabamkhulu balapha ekhaya wena uzovunula ngale mvunulo yakho. Asikhumbule ukuthi sekunezinto eziningi eziyimikhuba esezikhona indimeni yokwelapha kwendabuko. Namhlanje imvunulo lena yethu bangoma isitholakala inesilungu phakathi. Usuthola umuntu wesilisa evunule ngesiketi lesi singathi siwumfuziselo wesidwaba. Mawuthi uyakulandela lokho omunye ukuvunule kanjalo ngoba ungenwe isalukazi mayegqoka ugqokela sona. Kodwa hayi ukuthi nje sekumgomo ukuthi nawo amadoda akagqoka kanjalo. Umngoma wesilisa, umngoma umuntu wesilisa oyindoda uvatha ibheshu. Iziketi lezi ezimnyama ezibomvu akuzona ezabantu besilisa ezabantu besifazane kuwumkhuba lokho. Manje kugcina sengathi manje kuyi-uniform noma cha akuyona imvunulo yesintu leyo. Imfakela engenile. Ngakho ishoba lalikhungwa ngembuzi. Manje likhungwa ngembuzi kuye emsamweni nabasekutheni nansi ke nali ishoba lenu sesibuye nalo. Bese liyahlanjululwa ngenyongo. Nawu ugeze ngale nyongo. Okufakwe kuyimpepho yalapha ekhaya. Wasugezwa waseke usele yashinqiselwa liyabikwe emsamo. Maselibikwe emsamo seli nemithetho noma nemigomo okokuqala ishoba lithintwa umuntu ongahlamlukile. 2 okwesibili ishoba alibekwa phansi leqiwe aleqiwe ishoba. Uma ufike lo muzo ulibeka phansi uyalibeka endaweni ehloniphekile kodwa aleqiwa. Uma umuntu wesifazane sesikhathini akalithinti nangengozi. Ishoba leli. Okwesibili ishoba leli loba lamakhosi leli nkonkoni nakho la kusala ishoba leli ke akule limnyama kuphela khona nele nkonkoni emhlophe lele lamakhosi amakhulu amakhosi asemanzini asebenzisa ishoba leli limhlophe lawa amakhosi amakhulu amakhosi asentabeni lawa asebenzisa limnyama ngoba lento yezithunywa indala ayifiki manje nenkolo bengifisa ukudlula lapha njoba sengibalile ke ishoba liyahlonishwa bangoma awukwazi naleli ishoba ukuthi uzobonala uyaluze phakathi kwabantu edrobheni neshoba le kuphambene lokho kulona iqiniso uma kwenzekile uhambe edrobheni lifake phela esikhwameni libe sendaweni ehloniphekile hayi ukuhamba uyikazela nje ngeshoba kunezinye izinto bafowethu ekufuna sihloniphe ubona ukwelapha kwendabuko nje kungahlonipheki ngoba
kwanathi asenze izinto ngendlela. Ishoba lela lifani nomqhele ngishilo. Umqhele nje ungahamba nje ngawo edrobheni phakathi kwabantu uvele kuyimvunulo yakho kuligugu lakho. Abanje ngathi nje mina noma ubona ngomqhele. Kodwa hayi ukuthi manje sekuzobonakala manje uyantwayize phakathi emotweni zomphakathi ekhumbini ebhasini wena uyantwayiza neshoba. Cha. Hloniphani ishoba abantwana bami. Hloniphani ishoba bangoma. Bantwana bethonga, abantwana bedlozi elikhulu ake sibuyele nemumva sifundise sihloniphe. Ngakho ke ishoba likhungwa ngembuzi. Umbala ke wembuzi awukhethelekile. Imvamisa kube kuwe ukuthi ulemukela ngani. Ngoba linjengokumukela umoya, linjengokumukela idlozi, liyamukela. Kuze likwazi ukuxhumana na uthi uma uliphatha ishoba kungafani nje uthi uphethe into. Ngoba uma uliphethe ngempela alawa amandla alo ayaxhumana nesidalo bese kwenzeka imangaliso. Hleze ngelinye ilanga soke sikhulume ngezicubu zezilwane ngamandla azo, sikhulume nangezikhumba zazo. Ngoba ukwelapha kwendabuko ukulele lapho, ukwelapha kwendabuko akusikho kuphela emakhambini. Kuphela kusenasezilwaneni ngoba izilwane ziphila ngawo amakhambi. Ngakho ke amandla amakhambi vele ayatholakala sesisebenza nasezilwaneni. Ngakho ke ishoba ngisengigcina liyahlonishwa. Ishoba liyemukelwa ulikhunge. Bese ke ulibika phakathi kwekhaya. Aliphathwa nombani ishoba, ishobe labangoma. Ngakho asihlonipheni. Iyabhodla ingonyama yomsamo, ngiyethemba idla amaningi esakeni. Siyathokoza.